أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ngicela Allah umdali wethu sonke, umenzi wento zonke, abusise ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yisho ngomlomo wakho ukuthi Allah munye. Usho futhi ukuthi Allah uzimele, akadingi lutho kithi, kodwa thina siyindalo yakhe sidinga yonke into kuye. Lam yalid, akazali, walam yulad, akazalwanga, walam yakun lahu kufuwan ahad. Endalweni yakhe kuyo yonke into ayidalile ayikho into efana naye. Lena i-chapter ye-Quran uma ngingaphosisi is chapter 112, surah 112 of the Holy Quran, which is called Suratul Ikhlas. Isahluko senhloso. Inhloso yakho ngokuba eMuslim, yonke ingqikithi yakhona illa kule surah le, illa kule chapter le. Uma ngabe yonke into equkethwe yilesi sahluko lesi wena uyakholelwa kuyo ngokuphelele, yonke ingqikithi ethwelwe ilesi sahluko lesi, then unalo ilungelo lokuzibiza ngeMuslim, unalo ilungelo lokuzibiza ngekholwa. Uma ngabe ubambelele kule ntambo le, wabamba waqinisa kule ntambo le yalesahluko lesi esikhuluma ngaso. Into eyenza ukuthi umuntu angabi lona ikholwa, umuntu ongabambelelanga kulesi sahluko lesi. Yingakho lesi sahluko lesi sisibiza ngefindo. Al-uqd, ifindo. The knot, al-uqd, the knot, ifindo. Ngoba uma usukhulumela amagama la esiqeda ukuwasho manje, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, usubophe ifindo, kuphuma kimi nawe esesibophe ifindo ukuthi siqashula nini. Ngoba bakhona abaliqashulayo, bakhona ababambelela kulo ingunaphakade abangaliqashuli. Laba ababhizi namabhid'a, ababhizi nemifakela, ababhizi nezinto ezintsha la ku-Islam, abapractice lezo zinto lezo bese bezibiza ngengxenye yenkolo, sebeliqashulile lelifindo, kodwa bazi, ababoni. Abanye bayazi, benza ngamabomu, baqhuba amakhanda aqinile ngamabomu. So ulalelisiseke mfowethu, wena osubambelele kuleli findo leli, walibopha laqina, wabambelela kulo,
ubamba ungasayeki mntana sekhaya, ubamba ungasayeki mntanami, ubamba ungasayeki mfowethu, ubamba ungasayeki dadewethu, mama wami, baba wami, mkhulu wami, gogo wami, ubamba ungasayeki. Kodwa wena ade ubambelele kulo ngenxa yobuhlongandlebe nekhanda lakho eliqinile, wathatha isinqumo sokuthi leli findo leli uyaligqashula ngokungafuni ukulalela. Ngikhala kanye nawe, sengathi umdali angakuzwela, akuvula amehlo, akuvula ingqondo, uphume kulobu mnyama lobu osuyinikele kubo egameni lenkolo, ungaboni, ubuye futhi uzohamba ekukhanyeni, ubambelele kuleli findo leli lingaphinde liqashuke. Amen. Lalela-ke, ikhlas, inhloso, ngesilungu bathi sincerity, ukukholwa ngokuphelele noma ukuzama ukukholwa ngokuphelele. Yingakho sikubiza ngani aqaid, ifindo, ukuzibopha, ukuzibophezela, ukuzinikela ngokuphelele. Lalela-ke ukuthi aqaid yethu uma sikhuluma ngesura ikhlas sikhuluma ngani, ulalelisise. U-Allah munye, u-Allah akanabalingani, akanazifaniso, akanabancedisi. U-Allah uyena yedwa onelungelo lokukhonzwa. U-Allah uyena onamandla phezu kwayo yonke into. Awekho amandla adlula amandla ka-Allah. Ayikho into ongayifihlela u-Allah emhlabeni nasemazulwini. U-Allah wazi ngisho imicabango yethu. Allahu Akbar. U-Allah wazi okusezibilini zezinhliziyo zethu, imicabango yethu Allah uyayazi. U-Allah uyena onikeza ukuphila, uyena futhi owenza ukuthi kufiwe kube khona ukufa. U-Allah uyena owadala amazulu nezibhakabhaka. U-Allah uyena odale nemihlaba. U-Allah uyena odale ilanga. U-Allah uyena odale inyanga. U-Allah uyena odale izinkanyezi. U-Allah uyena odale izingilosi. U-Allah uyena odale amadimoni. U-Allah udale nabantu bonke kanye nayo yonke into ekhona emhlabeni. Sakhuluma ngesuratul Ikhlas njalo. Ayikho into eyazenzakalela yaba khona ngaphandle kwentando ka-Allah, njengoba osasayensi besho bethi kwaba khona i-Big Bang, kwavele kwaqhuma nje kwadabuka la kudabuka khona kwase kuba khona umhlaba. Amanga layo. Naleyo Big Bang mangabe yaba khona, leyo Big Bang idalo u-Allah kwayona. Akuzange kuzenzakalele. Nokuthi futhi abantu bayaqhamuka ezimfeneni, kungamanga lokho. Amanga lokho, Allah uyodala imfene, Allah uyodala abantu. Kungamanga nako lokho ukuthi abantu baqhamuka ezimfeneni noma ezinkawini. Amanga konke lokho. Allah uyena odale zonke izilwane, Allah uyena odale bonke abantu. U-Allah akadli futhi akaphuzi futhi akalali futhi akozeli futhi akakhathali. U-Allah akabanjwa isinqi. U-Allah ungumqalisi nomphelelisi. U-Allah wayekhona, ukhona, uyohlala ekhona. U-Allah akanabo abazali, akanaye unkosikazi noma amakhosikazi, akanabo abantwana. U-Allah akadingi lutho kunoma ubani, kodwa yonke indalo yakhe idinga yonke into kuyo. Yonke into oyenzayo wena, le oyenzayo enhle nembi, kuyintando ka-Allah ukuthi leyo nto leyo oyenzayo yenzeke noma ingenzeki, kuyintando ka-Allah. U-Allah akawenzi amaphutha.
u-Allah akazisoli, u-Allah akakhathali, u-Allah akaphumuli. Ayikho into efana no-Allah endalweni yakhe. Ayikho into efana no-Allah. U-Allah akanawo amehlo, izindlebe nomzimba ofana nowabantu. Ulalele kahle. Akushiwonga ukuthi u-Allah akanawo amehlo. Akushiwonga ukuthi u-Allah akanazo indlebe. Akushiwonga ukuthi u-Allah akanawo umzimba. Ulalelisise kahle. U-Allah akanawo amehlo, izindlebe nomzimba nobuso obufana nobendalo yakhe. Unazo lezi zinto u-Allah kodwa zihlukile, asizazi, azifani nezethu. Okwakho wena ukuthi ukholelwe ukuthi unazo bas. Finish. Afuna ukwazi into eziningi. That is Suratul Ikhlas. Inhloso yokuzimisela yokuzinikela kumdali wakho. Anguphindele. U-Allah akanawo amehlo, izindlebe, ubuso, umzimba ofana nowendalo yakhe. Akusho ukuthi u-Allah akanazo lezi zinto lezi. Unazo ngoba kusho yena uthi ngizwa yonke into ngesikhathi esisodwa, ngibona yonke into ngesikhathi esisodwa. Ngelinye ilanga izidalwa zami ezethembekile engijabulile ngazo ngizoziveza zingibone. Lezi ezobe separadise. Cabanga ukuthi uzwe kahle. U-Allah uzwa yonke into, ubona yonke into ngesikhathi esisodwa. U-Allah uyena owondla yonke indalo yakhe. Subhanallah. U-Allah akukho lapho evimbeleke khona ukuthi angaboni noma angafinyeleli khona. Akukho. U-Allah ubona yonke into ngesikhathi esisodwa. U-Allah uhlala enathi ngaso sonke isikhathi noma ngabe ukuphi la ukhona. U-Allah unawe, uyakubona, ukubhekile, uzwa yonke into oyicelayo kuye noma ngabe ukuphi. U-Allah uyena okhaliphe kakhulu, ohlakaniphe kakhulu. Ayikho into oyenzayo u-Allah angayiboni noma ngabe uzitshela ukuthi wena uhlakaniphe kangakanani noma ngabe wena ucashephi. U-Allah uzwa yonke into, ubona yonke into, ukukhaliphe ngendlela eyisimanga. Ukukhalipha ka-Allah nangendlela u-Allah abona ngayo, ezwa ngayo is beyond human comprehension. Ngabe ungizwile? La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Umqondo wakho mfishane kakhulu ukuthi unga-understanda ubukhulu ka-Allah. Kodwa Allah yena u-understanda yonke into ngathi. U-Allah ayikho into umdali athe siyenze engaphezu kwamandla ethu noma engaphezu kwamahlombe ethu. Uthi Allah wonke umuntu ngimvivinya ngendlela engazi ngayo ukuthi lokho engumvivinya ngako akukho ngaphezu kwamandla akhe. La yukallifu nafsan illa wusaha. Umuntu nomuntu ngimvivinya ngokwamandla akhe. Aziwa yimi ukuthi lo amandla akhe agcina la. Angedlulisi ngise ngaphezulu ngikwenzise into engaziyo ukuthi izokuhlula ngeke ukhona ukuyenza. Lena ke yini? Isuratul Ikhlas. Uma ngabe ubambelele kuyo yonke lento le ngikutshele yona, uyimuslim eliphelele eligcwele, ubambelele ifindo lakho liqinile. Kodwa mawuke waqhashuka la, konakele ngokholo lwakho. Wena ongakabi yimuslim, mawungakabambeleli la, awukakakholwa. Wena osoyikholwa, bambelela kuleli findo leli lingabe lisaqhashuka. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.